yamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Ngwasemabedlana ngwakhoza isibongo kuhlala lapha eMlazi wa-Asia Tempele Sabelweni phansi kwamshumayeli uMnguni emakhaya ngisemthonjeni umshumayeli uMbokazi. Amen. Ngilele eMaNazaretha ngibalo okuningi ngichaze nabakhokheli angikho kumaskandi senkonzweni ufune ngichaze ngathi ngiyayibongela senkonzweni maNazaretha eSabatha ethi le ngoma hayi inhlanhla yabo abathethelelwa izono zabo bese lapha emhlabeni phambi kwenceku yakhe ngoba umuntu othethelela abantu izono uShembe. Kodwa akabathetheleli bengayivumile. Ngelinye ilanga lalimanzi nje iso elivumile igeja lingenile ensimini. Ophethele iswebho suke eshayela inkabi. Wena obamba igeja mawungalibambile kahle. Sithi siyinkabini phambili sesike sakukhotha ngemumva umfusi. Usuke ukuphaphamisa njalo ethi lungisa lapha emabhandeni kuyonakala. Mamfana ongenamandla ziyakhipha inkabe emabhandeni. Sithi mayijika ikhona izithi bese ulahleka lisale phansi igeja bese sibuyisa ngofosi sithi buye emseleni. Nalapha sofaka nemseleni. Sathi mangabe zibambile indaba kaNkuluNkulu sasuka eBriya siyemlazi lisashunyelwe itimeleni ivangeli ethe uShembe kanye nesilo esebuzile ethi bantu bami sekuyinina ithemba lesizwe sabantu abamnyama hambani maNazaretha niyohlangabeza intsha nitshela iqiniso nifundise inhlonipho sasimi kuleyo ndawo leyo sasingeyili ukuyoqomisa. Sasingaqomisi thina indaba kaShembe. Ingakho nje sasikhuluma okufikayo. Sedlule ngoba ngizwe ukuthi mangehle estation bese ethi uxolo kancane sisi. Ufuna inamba. Hayi namhlanje nabanye bashela beze bethi bangaba kwaShembe isibongo. Shela isibongo sikaShembe. Athi ngumhlatsi. Mangabe kushunyayelwa insizwa kaMthembu esehamba emhlabeni ngangihamba nayo ifundela iBhayibheli sasifunda incwadi kaDeuteronomy u22 ivesi le5 sathi masifunda lencwadi kunabantwana ababegibelela indokuhle njalo mabezogibela isitimela babefike bethi nhla bethi awukhona amaNazaretha la bese bephuma bebaleka ngalelo langa lelo bangena laba bantwana bathi bethi bayabaleka sasuka isitimela akusayeli phambili basebehlala phansi kanti ilanga uNkulunkulu nemndeni yakube izobakhumbula ngalo ngoba indaba kaShembe akuyona yabakholwayo kuphela wayeza kubantu abangakholwa uShembe. Mangabe ixoxa lendaba yayisezehla lezingane zazintathu isebenzela lapha eMontclair ngizosisho isibongo ngoba phela inofakazi lento asikhandi eyakamkhize lengane kwaFM Nazi eyathi mayisiyehla esitimeleni lindokuhle yayisithimisa amathe yathi sakhathala lesi sicefe sabantu bakaShembe basebehleka abangani bayo kwahanjwa kwakuyisonto. Mangabe behamba safika isitimela eMlazi ngakusasa ekseni zavuka zabophela zaya engqoleni kuyiwe emsebenzini iyasha inkonzo kubaleka umKristu mekwabona iNazaretha ngoba kwase kufika abantu ababazi iBhayibheli bebatshela ukuthi cha uNkulunkulu okhona emhlabeni uShembe lento yokuthi alikho elinye igama ayisekho ayisasebenzi leyo nto lalishiwa ngoba uShembe engakafiki. Engani nentombi mawuyeshela awuyeshela intombi ngoba ikuthanda iyeyishi landula ithi angikuthandi mfowasi bambani nize nibhalelana incwadi thina esabhala incwadi emakhaya nasezikoleni sishishumbisa phansi kwamadesk kanje uyifaka uzuka phakathi uyagwaza wenzela ukuthi mayifunda lencwadi lengane ibona imali bese iyothenga igcobane nawulazi igcobane nalo. Maweshela nje intombi yathi lokho iphika namzukwane isiqomile ayisho ukuthi sibanibani ngicela ungibuyisela lezi incwadi enganguphika kuzo ukuthi angisakuthandi. Inkinga yabantu beyinkonzo basabambe leliya
lokuthi alikhe likani selikhona abashonga bamhlophe uthi ayibuyisani ke lokho esasinitshele khona nakho sekukhona asabambe lapho manga kusasa ekseni nansi le ntombazana ithi inhla ibale kuyongena kwenye coach siqhubeka isitimela sambe mayifika lapha eMontclair ziyehla kuyowela umgwaqo lapha omkhulu emarobotini mayifika yona ibone ngathi irobot livalele imoto olivulela abantu bese iphoseke emgwaqeni zezi imoto uthela wayeka lapha nje eMontclair ngakwa TV futhi moya ngaka Alban yathi mayithi yawela layithatha ibhasi lakamasipala layifaka ekhwapheni kwakumenyezwa akezwe udriver webhasi uyitshela ukuthi bathi akayishaye kakhulu kanti bathi nanga umuntu efa waze wayoma ngase-Albani mayethuyama igugu iphelile le ntombazane nejini ayigqokile iphelile neskipa ekusona isabonakali unina wazi ukuthi semsebenzini izobuya ntambama kwafonwa akatholakala unina ocingweni kwafonelwa bamakhaza wafika amaphoyisa yathathwa yayofakwa lapha eDurban Station kwaAbob yahlala khona lengane lashona ilanga bayabuya abantu ayibuyo nekhaya waqala unina waphuma wabuza akaze nimbone unoyibanibani ebuza kubantu abagibela na isitimela bathi cha namhlanje akaze simbone mhlambe usemumva ngoba izitimela ziyabheka yahlala le ntombi yalinda lashona ilanga yaze yafika ingane yakhe waqala manje lo mama wahamba wayobuza emsebenzini wathiwa akaze afika unoyibanibani lapha lokho agcina ngesonto yasihlupheka le ntombi yamfuna umntanayo ayaze yamthola lahamba nayo phela iviki kuyafunwa kuyacingwa wathi sekuphela iviki lesibili secingwa nasemakhazeni wase kufika izalukazi uyona lengane lele emakhazeni aAbob athi sibani hamba uye kumfowenu lapha kaMatshe eSulabasha umtshela ukuthi wena usekho emhlabeni hamba uyotshela uma wena ekhaya uthi wena njengoba wahamba emhlabeni bomtshela ukuthi ubulawe yithi ngoba wena wathi imsela ushembe ngamathe esitimeleni wathi wena sakuthatha thina sakufaka ekhonjini yamaNazaretha ukubulalele ukuthi ingane entombazane iphatha kanjani ekhaya ingane entombazane ayifaka ibhulukwe ekhaya bathi mabekhuluma ngabantu abafaka amabhulukwe wawusuya bancaphela wena wathimsela amanzi sewehle platform uthi thina ngoba wadelela uNkulunkulu sakhishwe ezulwini sase sikuthatha sifaka phansi kwebhasi wabulawa yithi wena awubulawanga ushembe futhi nenhlabathi lena kaShembe wayithimsela ayithi ngeke ungcwatshwe kuyona ungakacelela untethelelo kuShembe yahlala lengane amasonto amathathu emakhazeni umzimba wangadedeleki wahamba unina efuna lensizwa kaMthembu ukuthi acelele ingane yakhe intethelelo mayethi uyafika esitimeleni kwaMthembu kade lapha usehlile waze wathola uNgobese wathi uNgobese ngizokuthatha mama siye kuyena uMthembu wamthatha wamphelekazela mabefika uMthembu uthi uMthembu cha angimina owawuShembe kodwa ngangithunya indaba kaNkulunkulu hambana ebuhlelo onyazi lwezulu wathi msela unyazi lo hayi umfana kaMthembu yasebeyahamba laba bantu sebeyakhona ebuhleni bafika basifica isilwane babika lo mama la selithi unyazi lwezulu inkosi inibusise usezongcwabeka umntwana nenhlabathi sizomvuma waba nenhlanhla athethelelwe la engakangcwatshwa ngoba baningi abantu abahambile emhlabeni okwazi ukuthi basezulwini abanye babe ngamaNazaretha antu abekho ezulwini elinye ilanga siyathandaza silapha eMlazi sekusuka intombazane eyayisebenza lapha eMasgrave ibika inkinga ithi le ntombazane maNazaretha inenkinga sithi thina yini dadewethu uthi njalo mangeke ngathandana nomuntu wesilisa wafika endlini wazongivakashela kusekuseni sengilele ngedwa engasekho eminyango okuvuliwe uthi lo sisi ngayibuka lento ukuthi yenziwa yini angaze ngayithola uthi ngase ngithi mhlambe uma ngaqoma iNazaretha mhlambe lento izophela hayi konke azuthi ukugudla imigwaqo thonta mkhulu yokwenza ulala nathi yedwa
uthixo nobho yedwa ethi le ntombazane ngasengithandana nalensizwa naye kwahamba isikhathi yafika yazongivakashela endlini uthi salala uthi ngathi ngiyaphaphama ekseni ngizoya emsebenzini ngo4 ngiphaphama umnyango uvuliwe umntaka mkhulu akekho uhambile. Hawu manje dadewethu nasenenza njani uthi kuze kube namhlanje angiphindanga ngambona futhi useyadaka bese ngimusa ngithi uyamazi athi ngakutshela yena bese ngithi mina awungixhumanise nayo lo nsizwa bese sixhumanisa lo sisi ngikhulume nalensizwa ngengisisho isibongo kodwa yangapha mawuyale ngikhulume nalensizwa bese ngitshela lolu daba ithi hayi mfowethu uqinisile ngathi ngisendlini yakho usibanibani ngimvakashele ebusuku uthi phakathi namabili ngathi mangithi ngiyaphenduka ngesizwe izandla ezingibamba ikhanda kunomuntu owayebenhla komphethe wayesethi sibanibani uyifunani intombi yami